Angihlayi. Angihlayi. Ngihamba ngiyafuna la, ngifuna iqiniso. Anikaze nilibona. Bathi uyohamba ushona, iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso ofuna ukulizwa, wena ufuna liphi? Makuyiqiniso nje. Ngibuze enye indoda enezimpondo ngithi ya ngakubamba. Uwena lo abathi usathana ngithi. Ngiyabuza phendula kuthi nje kuwizwe linje ngenxa yakho sikhohlakala indini. Ufihla apho unembeza kulabantu abakwazi ukudlwengula izingane engakadluli ngisho eminyakeni emibili, hayi cha unesibindi. Wena ukwazi ukwenza obaba babone izintombi ezinganeni abangayizala, omama ubashintsha ukucabanga. Iyiphi imizi abazoyakha nalabafana ngoba baqale manje ukuhlula ukubekezela inkinga zemizi yabo. Emva kokuthi wena usubatshela ukuthi uthanda linamnyaka. Ngiyabuza yini lesikwenze yona engaka? Ngitshela iqiniso. Ithi le ndoda sonke singosathane emnumzane. Kodwa lokho ngeni kubone ngoba ngisho nisayingane kwakuthi manigangile niphike ngabanye. Nawe unokubona abantu abadlula ngendlela bengcolile washa amafastela uzobona ukuthi abanankinga umakhelwane. Iba neqiniso kunina, vumani ukuthi emhlabeni baningi obaba amancane amadoda. Ukuye emasontweni angazi okunisiza ngalutho, lungisani inhliziyo yokuqala usathane nizomnqoba. Mina ngibangala mangabe abafundisi bebaningi kangaka ngoba kuleliza umuntu ubugebengu mebenza bukhoma nyambopho. Khonzani uNkulunkulu niye ukubukisa. Manithandazela abantu nisho fire phoma kukhulunywa ngesihogo umlilo nosabani uma kanti uyaphilisa. Ingane zabafundisi ifunane emapulpiti ngoba labafana bezwa bekhuluma nje ukuthi abazi lutho ngevangeli. Nani niyakwazi lokho, ubufakazi balokho amene nusho ngisho ngingasafanele ngoba niyazi ukuthi maningathula ngabe ninyathele emsileni. Baqonywa la, bamithise la, bahlukumeze la, babuye bezoshumayela baze bajuluke futhi khona la. Yonke lento njalo iyaziwa la ebandleni. Hayi suka mani kulungile ngizondeni. Vele kuyobe ngingaqali ngambaningi engizobafica enhlizweni ngoba nihleka nabo kodwa manje nibambela amathuna ezifubeni. Okunye makholwa yekani kwahlulela. Kholelwa ilokho kolelwa kukona makukusebenzela siyakubongela kodwa lokho angingachazi ukuthi okwabanye kuyabheda. Ngihamba ngiyafuna la, ngifuna iqiniso. Anikaze nilibone. Bathi uyohamba ushona, iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso ofuna ukulizwa, wena ufuna liphi? Ngibuza isixuku samantombazane besiphethe amabhodane embhalo nintukuthele ebusweni. Kahleni ngolaka bodadewethu yini kwenzakaleni? Kuke kwaba nogwelewele befuna ukukhuluma umkanye kwase kuphakamisa omunye begqoka ingubo edabuke ngasemathangeni nezibaza emzimbeni. Uthi sekwanele isikhathela amadoda adlwengule ephingidelela kamumva ke nje asiyasibulala kanisoneni. Ngithi mina kanjani ngoba izwe lemsakazweni kuthiwa ibalo inyuka kangaka nje nani ninomthelela indlela enigqoka ngayo. Uthi makuyizinto esizigqokayo kumele ngabe izalukwazi nezingane ezincane abadlwengulwa phela makunjalo. Futhi ke nje wasemngena omlomeni omunye engakaqedi. Uthi mina mhlabe ngidlwengula benzi bokuba ngibabonanga ebusweni. Manje sengizonda yonke into egqoka ibhlukwe. Kwesinye isikhathi ngike ngifikele umuzwa wokuqoma. Mase kuyafika kumina ukuthi mhlawumbe ngiyobe ngiqoma yena lo wafaka impilo yami emzimeni. Bembuzo ozakwabo bethi pho sonke lesikhathi ubuthuleleni. Uthi njengoba nazi ke nani ukuthi mina ngisenabazali. Ekhaya ngangikhuliswe ngokuthi ngingabathemba abangani. Lento ngakhetha ukuthi ngiyigcine ngaphakathi kwami ngoba nangelanga mhla ngitshela umalume inkokhela ayifuna kwabo ukulala nami mangidlulisela kanti wathi uyena yedwa nje osebenzayo ngiyazi kanti imndeni enjani. Ngihamba ngiyafuna la, ngifuna iqiniso anikaze nilibone. Bathi uyohamba ushona, iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso ofuna ukulizwa, wena ufuna liphi? Ngibuza omunye umama obephethe ishuqulu namabhodlela amnyama ngithi uthakathelani ngoba le mali olande ngayo imithi kukhona ubungakwenza omngconywana. Engihlangane nabo bathi akuthina sonke siyophumelela kulomhlaba kodwa ngesazalwa sikufumbethe besingakwazi ukulwa nendlala. Uthi buza noma imuphi umthakathi. Uzokutshela ukuthi lento esiyenzayo asiyithandi kodwa ngokukhula kweminyaka sesiyaqonda ukuthi kumele ushaye ingane ukuze kuzwele kumzali. Asixabene nabantu. Inkinga sifuna ukuphendulwa umdali kanti uphendula abanjani? Kwase kuyafika kumina ukuthi kushuthi noNkulunkulu uyaba nesandla ekuhluphekeni komuntu. Ngihamba ngiyafuna la.
ngifuna iqiniso anikaze nilibone. Bathi uyohamba ushona iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osuke ufuna ukulizwa, wena ufuna liphi? Ngibuza abafethu bebebhema okuthize bejovana nasengalweni, ngithi ngitsheleni iqiniso, ngixoshwa yini emakhaya ngoba phela akuyona impilo leni iphila la emgwaqeni. Uma kuthiwa konke kusezandleni zenu kwangashiya ukuthi ifunani ukuyiphatha, bukanike manje niphumile esandleni. Uthi omunye wabo mina ngaqala ngokubhema iglue mhla kungahlangani empilweni. Esengikufundile ngempilo ukuthi hlala nabantu abasezingeni lakho ngokwempilo uma ufuna ukuzizwa umuntu emhlabeni. Mhlawumbe wakho umndeni ungcono. Ekhaya ubuhlonishwa uma unotho. Sikhomele ngokunye phela nikufunde ezikoleni ngaphandle kokuthi uJesu wayemhlophe. Nifundeni kanti uma ngabe unyaka nonyaka nishawa amaphutha awodwa, lo muntu uma niphuca umnini unika 350 nani nikhohle. Namanje ngabona ukuthi kusuke sekuhlelwe konke. Izingane zosibanibani ibekela ikhala engakaqedi ngisho isikole. Okubhlungu nje ile izingane zabafazi ezifuna ikhanana engeke zilibone. Ngithi kwena tshela abafundi abasemanyuvesi ukuthi abayeke ukulwela amathuba omsebenzi engeke bawathole. Namanje ayikuningi nikwazi ngemarikana noma ukuthi indlala nizoyinqoba kanjani, kodwa ngingafika izifo ngibiwa amagodi. Qhubekani indvoda. Nifunde lento yokuhlekisa ngokufa komuntu engakafihlwa nokufihla. Kunemfihlo yokuphila kogogo nomkhulu benu, kanti ngicabanga ukuthi yini abelungu bebagcina emajaldini bababuyisa sebeneyinsuku ezincane zokuphila. Nawe ke tshelo ntanga yakho bengadlali kakhulu ngamantombazane ngoba nisazozala. Izono zabazali zehlela kubantwana, kunengane yomfazi edlala abafana ayithandi khokha amacala ayisa ayewenza kudala. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso anikaze nilibone. Bathi uyohamba ushona iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osuke ufuna ukulizwa, wena ufuna liphi? Makuyiqiniso nje. Ngibuza umelaphi wendabuko kodwa nidlalelani ngabantu ezweni. Igodle isuke isele nobani mangaboza kweni sebekele emgwaqeni. Sorry wensizwe. Nakho ngingakusiza, sorry wensizwe. Nirobha abantu emini izwe libuka. Ngiyazi ukuthi aninandaba nathi kodwa khumbulani phela ukuthi idlozi liyahlonishwa. Okwenu ukuphilisa. Pho izandla zenu zagcwala igazi kangaka. Abanye bayahla bayenyuke emadolobheni bathi banemlingo beqamba manga. Mina ngangazi ukuthi ukuthwasa kuye kube imfashini njengoba senenza nje kulamalanga. Kulungile ungangiphenduli vele nonke senivika ngendlalo mangabe nichaza ukukhohlakala. Ngihamba ngiyafuna. Ngifuna iqiniso. Anikaze nilibone. Bathi uyohamba ushona. Iqiniso lihlukene kabili, kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso ofuna ukulizwa, wena ufuna liphi? Bekade ngisabuza owesifazane obebhala u4 kuyipholo. Uthi kuyafana. Yena wazi abesifazane abasebenza kanzima kodwa baze bafa bengaphumelelanga. Manje asitshela abantu iqiniso ukuthi kuyenzeka usebenze kanzima kodwa ungaphumeleli. Ngathi mina kulungile mntazi. Kodwa ayikho into emnandi njengokuba nento yakho la emhlabeni. Ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso. Mangithi ngiyadlula obhuti bamapholo namablessa nabo bayangivimba bathi bakhathele umphakathi nabo bafuna ukukhuluma. Ha? Oh. Nakho kuthiwa khona uhulumeni la ngaphandle khona afisa ukudlulisa. Ngizoqedela mangibuye. Uncedo.